Iqembu elikhulu kunawo wonke kuleli, iKaizer Chiefs, lizobe ligubha iminyaka engama-50 lasungulwa ngonyaka ozayo. Njengengxenye yale migubho ezoqhubeka unyaka wonke, abalandeli balo bazophiwa amathikithi amabili umlandeli ngamunye omdlalo walo neHighlands Park mhla ziyi-8 kuMasingana. Lo mdlalo amakhosi azobhekana kuwo neHighlands Park uzodlalwa emva kosuku iqembu libungaze iminyaka engama-50 lasungulwa. Ngakho-ke umqoka kakhulu emlandeli waleli qembu elizinze eNaturena. IKaizer Chiefs yasungulwa mhla ziyi-7 ngoMasingana wango-1970. Isisunguliwe kwathatha iminyaka eyi-8 ukuba lamaqembu adibane enkundleni kulandela ukuqalwa kweligi ehlanganisa zonke izinhlanga. Abalandeli bokuqina bempofana bamenyiwe ukuhlanganyela neqembu emgubheni yalo ezoqala ngomdlalo neHighlands Park. IChiefs igxile kakhulu ekunqobeni isicoco sePSL kule sizini, kanti kwamanje isayibambe ngakho. Lesi kungaba yisipho esinembile kumnikazi weqembu Kaizer Shintsha Guluva Mdaung. Nabalandeli bangakuthakasela-ke ukugubha leminyaka ngesicoco seligi. Mihlanu iminyaka abafana basephefeni bengasinuki lesicoco. We discussed a lot going into the season and really making everybody aware about it, what is on stage, with even bringing in external stimulus to really go in preparing your mindset game by game. Abalandeli sebenganikela izitolo ezine-Computicket ukuyolanda amathikithi.